Sanibona zinsizwa, bengisacela ukuthi nitshele izwe lonke ukuthi nina ningubani. Oh, siyabonga mfowethu, cha ngicela ukubingelela isizweni sonke sikaphungwana uMageba enhla nasezansi. Lo nibingelelayo ke igama lethu baba nomama wakhe uZolenduna ngoMagubane Sibongo. Ngibuya phansi eMsinga esigodini saseMahlaba. Inkosi engiphethe ke uMajosi. Cha kodwa ke engidume ngalo noma abantu abangazi ngalo UMtekhala, yabo. Sibonga ithuba lo ukhuluma njengamanje uNtokozo uMwakadlamini eMnambithi esigodini saseMtsitsheni. Emculweni ke uMaqatha wazona likaMaqatha. Mawuthanda nje ungasho ukuthi ngiyalichophile. Namhlanje ke izwe lizolazisa ini ngoba ngathi khona senikuphekile okumele abantu bakwazi. Hawu cha ubuza umbuzo omuhle mfowethu, cha njengoba sila namhlanje izwe sizolitshela ukuthi cha nathi njengeqembu ebekade izwe lingalazi ukuthi kusekuneqembu likhona, kodwa ke sizolazisa ke manje ukuthi cha abakubonayo nabakuzwayo bengathi mhlambe into nje engekho noma into mhlambe yenziwa abanye abantu abangaziyo. Cha sizogcwalisa nje lokho ukuthi njengoba sesibatshela nje impela unqobo ukuthi cha bengadideki iqembu impela selikhona njengoba sihleli la. Ngiyacabanga ukuthi iqembu maliphelele lisibathathu khona insizwe ngekho abaduduzini ibambekile ke la ibambeke khona ngezinye izinto, kodwa ke sinayo nayiyazi ukuthi sinayo nje. So ke ngisho ukuthi bafowethu njengoba nisibona sizonivezela umsebenzi omusha esiwenzile. Singadideki mhlambe nitshela ukuthi awu yini le yakhe senzele yona, cha sithe nje ke sikhiphe unyawo olunye entweni ekhona ekade phela esikhula ngayo futhi siyaziyo, kodwa namanje futhi njengoba sithi sizoniphiphela lolunyawo asikaphumi kumaskandi sibuya impela umaskandi, kodwa usuthe ukuhluka sithe nje esithi ukufaka esinye spice kumaskandi esingajwayelekile ukuthi mhlambe abantu ke bezwe enye into. Asisho ukuthi siphumile kumaskandi kusemaskandi impela, kodwa sithe ukuhluka nje kancane. Siyacabanga ukuthi abantu bazothanda bazothakasela. Sinikela kini konke ngoba akukho esizenzela thina, ama senze umsebenzi siwenzela nina. Yinina ke ngizosho ukuthi nizwa kanjani, kodwa ke siyanithembisa ukuthi umaskandi vele njengoba sithi sithe nje ukuhluka sisho ukuthi sisiphumile umaskandi sisekuwo ngoba vele ingoma zethu zihlanganisile. Khona umaskandi prop impela lo ujwayele, khona lo uzothothi uthi ukuhluka. Sisho ukuthi bangadideki abantu bethi hawu yini le, cha siyithi impela senze siqondile ukuthi ke sithi ukuhluka isibone ukuthi abantu mhlambe njengokuthi uma senza ingoma siyenzela bonke abantu mhlambe ngeke beyithakaselene nabakwamanye amazwe nabangasazi isiZulu ukuthi ngeke beyithakasele. Ileyo nto izizama ukuyenza ukuthi siveze okunye okungenza ukuthi mhlambe emculweni kaMaskandi kusenzele isasasa nabantu abangawazi uMaskandi bawuthanda. Nami ngigcizelela nje lapho. Yebo kunjalo engomeni esinazo ngicabanga ukuthi izinhlanu EP lesikhipha. EP inengoma ezinhlanu and then e6 i-remix. So kuloko esikwenzayo njengamanje sikwenze ngempela ngenhloso sizama ukushintsha kancane isithathu uMaskandi sibeke kwelinye izinga. Sifuna ukuthi noma ngabe ubani nje ekwazi ukuthi eyizwe lento esishoyo noma kuthiwa uthanda uMaskandi kodwa lana uzobhema ukholwe noma kanjani uzawuthanda impela ngoba siubeke ngayo yonke indlela. Kunendlela nje esibeke ngayo ingoma zethu azifani. Khona ethi Maskandi khona ekuthathi kuvise ekujavise, khona ekuthathi kwenze ngenye indlela uyabona. So nje nobani ngiyaqinisekisa ukuthi uzoyithola yakhe injalo le ndawo. Ayi lento eniyenzayo niyithathaphi?
Isibile sandla lesene esenze ukuthi nize nenze lokho enikwenzayo. Hayi ilula wona lento le. Ilula kakhulu. Uyabona nje lento esenzayo. Yeah. Ukuthi abantu abanye bazodideka kanti kufuna bengadideki ngoba vele sekungishalo nje. Siphethe no DJ inkinga yethu. La sokudideka khona. Siphethe no DJ nje obuzwe ngathi sisho sithi umaskani sizothatha sawubeka kwenye indawo. Siphethe u-DJ umkhulu u-DJ Choko wazwayo u-DJ Choko impela beswaye ke manje mangabe sihlangene vele abantu abazingento abayenzayo uvele kuzophumani ke lapho cabanga Siphethe no DJ la. uyileyo ke mfowethu sokushaya ngoba manje siphethe no DJ. yebo siyagida siyajive senza yonke into la siyaphola futhi khona la siphola khona isishanje world music ozwa khona ukuthi yakhanjiwe la mawilalele ngathi ingoma yale kude phesheya kodwa mawujoyilalela ikutshela ukuthi hayi mina ngumZulu ngomaskandi injalo. Hayi ngizwa kahle bafowethu. Manje khuluma ngalo DJ, anikhuluma ngalo gilima oshintshiza yona efake emathaveni. Unganiqedile nje manje ufuna ukuthini mfethu ngoba uyazi pho uyazi ukuthi siphethe inkunzi ayikho futhi into ozoyenza kunjeni Nani ngizojayivisa abathandi bakaMaskandi ngolunye unyawo. Nabathandi bepiano nabathandi Be-hip hop. nabathandi be-hip hop uyibona leyo nto leyo Uzobhema ukhona. nje siyajiva nje kumnandi nje siyashaya khona nje noma ngabe ubani othanda umculo noma ngabe umculo omunye uzofika bhema kholo la ukuthi hayi uyangena. ngiyaqinisekisa ukuthi kulo msebenzi uzokuthola kwakhe uzohambisana naye. Manje ke bafowethu lo msebenzi wenu utholakala nini? Umsebenzi uyaphuma ngeFriday ye-27 nge-27 uzokutholakala kuma digital stores uzokhona ukuthi uyidownloadele kamnandi nje uzoyithola but ngicabanga ukuthi ku-YouTube uzoyithola nge-Saturday yakhona futhi uzobe kuyi-28 yeah kodwa ke nje lapho nakhona kunjalo asimile siyaqhubeka nokusebenza siseza ne-full album esiza nayo so ngiyacabanga ukuthi lapho ke sothi ukuqinisa kakhulu kuloko enikujwayele yabo siqinisa kakhulu lo maskandi lo jwayelekile Yebo. Bathi ngesilungu seseyistarter. Useza ukudla okuningi. useza okukhulu Kodwa ke ngoba uyasho ukuthi bathi injalo ke sisho kanjalo sithi injalo. Aya sibongeke bafowethu sesizobona ngalelo langa lelo enitshilo. Konke nithe iphuma nini? ngolesihlanu nge-27 yaphuma i-EP enengoma eyinhlanu esithupha i-remix then ku-YouTube izotholakala the following day yakhona kuzobe ku-Saturday. Yes. Ulwazi uyithola yonke la. UMtekhala nawe maqatha. Manje ngiyanizwa ke nithi umculo wenu uzophuma. Mawuphuma bo downloada abantu. Sithini isihloko sealbum negama lakhona? i-EP okusuthi ake ngiqale la i-stage name or igama le-group iqembu. Yeah. UMtekhala umaqatha noDogzini. Ingamangali ukuthi okusha lokho kuzwakala ngenye indlela mhlambe kodwa ke nje sikwenze ngenhloso UMtekhala umaqatha noDogzini igama leqembu lelo. Then isihloko sithi imilayezo. Lapho ke nje hayi isihloko se-EP sithi imilayezo lapho sisho ngenhloso ngoba siyalayeza impela nawe uzoyizwela. Kodwa ke akuhluphi lokho ngoba sikhona singanishayela nje nizwe kancane ukuthi yithi ngempela esenza lento kungabi sengathi yabona bengazi bekhala abantu bethi hayi amazwi mhlambe khona oboleka omunye singayishaya nje Akonigibele phezulu kwasizwe ke. Asemva. Angisawethembi imali ngoba mali wemali ungumxabanisi angisawethembi imali
ngoba mali wemali ungumbulalisi angisawethembi mali ngoba mali wemali ungumxabanisi angisawethembi mali. Yebo injalo.